Ngokuthi angasekhona yova. Smoke phela so. Bale pipe lapha. Ikhipha moya. Vamos. Angikavuli lapho. Ikhipha le pipe encane. Hey. Uzocala ngomlo. Hayi shaya bhoza yami. Ukuyiqhaqa kumele uyiqhaqe esingagcina sesiagisha ngayo ukuthi izoya kuyiphi i-engineering yabona. Okay, alright. Yeah. Depending ukuthi kunabantu abayingaki then mina ngizobatshela ukuthi abayishintshe. Sure. Yeah. Check up fly wheel. Check up fly wheel. Yeah, that's why I'm small. Why one? Yenza In a play. ama piston. Awudlalise le ngibone. Wonke ne play. Mega so kushuthi manje kumele sishintshe nama piston. Yeah. Put it sharp. Rings and bearing am piston. Ma piston i4. Eh. Uzobona phuma kamkhulu. Noma uthena amasheka so. Yabona? Play le. Iplay ne. Yabona? So athenile. Hey. Nalawa i2 ane play. Wonke. Shit. Put it 2 and 3. My west. Noma uthena o munyakaza wona self. Sekasomulile. Na. I-top ne. Ama piston i4 maybe angangikhosta how much? Lata sample no. Awezwe bhoza nawe usho same thing. Ikiyagoba manje. Agobile. Dale goba. Nakusha amabheke. Kusha ama valve. Ikiyagoba. Hayi manje. Should before ikiyenziwa. Ikiyenziwa ne. Uthiniwe. Bhoza ama piston i4 maybe angangikhosta how much? Unestamata. Tamata pendula umbuzo. Besirious. Ma piston i4 maybe angangikhosta how much? Ayi lento liyadura. Plus minus uma 2.5. Yeah. Anganama range. Angazi lapha emakulweni la kulabanye. Replace ile ndeni bayiyenza. Hola ama valve lawa i16 bake bawakhipha bafaka amasha. Yeah vele beyiphuma khona umjito wase Ramaphosa bekashaye angithi leyo drive bekayidrave bangafaka ngeoil. Then yashaya i-engine kanjalo kumele yenze timing na yonke ride ngiyabo. Shutha akayenzanga kahle emavelo so. Ukulimala kwakudala lo. I-piston mashela ngaba replace anga ngithi vele. Bavele balungisa i-top bayibuyisela. Azange bashintsha ama piston. Should bavela afuna ukushintshwa ne. Alimali maso. Alime. Eish. Madla sekazwile la. Dala. Original. Uyashaksila wamampela? Yes. Sizabona masakhiphi u1. Made washayina ngakhona vele uyabonisa ukuthi ikiyenziwa. Usho ukuthi kuyashaya i-engine overall. Engine yale moto iyadura. Abengithi ngibhaye i-engine entsha mara yeyi. Yeah, boma 26 la. Yeah, khona uyithengile 25,000. Siyenzele la. Nike nylon. Wayithenga ePitori lo mjini, Pretoria West. Wayithola ngamalini? 25. Yeah, yabo Pretoria West ke ila ngiyakhona mangifuna ama parts ukuthi akusa ngibhampile yonke indawo. Usebenza la emini, mara ngisambona, futhi uhambile. Uphumile. Maybe uye labo ma Hercules. Yeah. You do share something. Kuphi? La. Yeah.
yini bokwama valve ne La ama-valve la angithi uma kuphumela lento ingena la hydraulic lifters le ibe-shiftile yashaya lapho ama-valve. shoot lama valve odinga ukugrind ne Abazoyenza bona bazwa-grind bayazi bazoyistripha yonke ayi-check. During pressure test. Yes. Shithi ngizodinga ukuyiskima ngiyishisele bese vye bashaye nabagrinde namavalve angithi eish kuzoba malini ini enye ezofuneka Le incamukile lapha yike incamukile yini le kanje leya kuphambi pick up safe i-oil pump ibophe la uhlangana khona oil pump uthi ikhuphula oil ephezulu. Eish maybe malini ndile ayidluli ku-3 ne i-crackile uyayibona na i-crack esuka le labe bayipressa khona before wena ungayitheki shuthi babhaye arong phone call akusiyo lawa elo la aphume ne-engine straight and iyangikhula ngoba i-side clipping le ayishiselwe ngomlilo why bayi-crackile ndide ngeblock usazongicheckela kuyele nawe Yeah. Bakushintshele batshele bakunikeza ibhasi. ras Ibhasi ya. eish ukuthi beningabhalanga yazi la ngoba khona ipheshana usisanginike lona no need ukuthi sise la elona engineering iblock ukuthi bazorisi yini ukubhora lokho there's no need There's no need. Angithi ayidlanga yo. ayidlanga shuthi imbobo yakho na ikhonkulu Ciao campo check. danko AE mos right Lesisikhathi phasi sizibili phakathi. ngizosikhatha nina mina yikho into kumele ngi-add Hayi wena kuna ngitho nomeli yenze next. Angithi wena uzoza nazo. But yazi mawuza nazo ibox lakho liyali kuthi. ish angithi ngijikisile ukuze No, akuna stress. Yawe. shuthi manje kumele ngithole enye indlela ne No, silana ku-plastic le yani. yeah CLR Yeah. Not RR. P. CLR. CLP 27 1469. igcina ngobani 69. 69 le igcina ngobani 52. 52 akusiyo ne bayishayile le engine See. akusiyo ne angithi mele i-correspond le number le Fanele correspond even number. and I correspond ngisho ukuthi ekubonakala trend yazi Yeah, pass. Yeah. iyo le Yeah. mara wena uyibona Yeah, ngiyibona. akusiyo ne le engine Iyo. Eh? Iyo. Engine. Igcina ngobani lapho? Igcina ngobani? Le igcina yini? La ku disk ethi CLP